from 1991 mazona kwaze kwaba u2004 ngingena moto ngeke ukhohle uthi ngangeke ngithi ngingena eTexini amahlona ayengiphatha sekudlalwa intshumayelo yami lekuthiwa izulu legazi ngibona omama laba abangenamahloni sebengikhomba ngesithupha kanje bethi lokhuluma uye lo uthothi ngiseTexini 444 sengidumile sekunengidlalo khosini kunentshumayelo zami 444 hlalisane ngikhona la ngibona ukuthi bakhomba mina but ngabekezela ngahamba baze kwathi mfowethu ngo2005 yaqala ibreakthrough ngathi imoto yami yokuqala kwaba yiPolo engayithenga eFryhead ngaqala ukuba nemoto ungakwazi nakudriver ngaba naleyo monto waqala kuNkulunkulu wangenzela ukuhle waqhubeka uThixo wangiphakamisa into ethe igcina ibhama ngake ngavela nje kwelinye iphepha kwathiwa ngithwele abantu mase beqala ukumelana necalling yami ba destroy igama lami kwathiwa ngithwele ngeke ukukholwe mazombe njengoba ngikhuluma nawe ngisuke okhaya ngiyoshumayela emaXhoseni la khona anginamoto ngadlelwa ngathathelwa yonke into nabantu ababengisponsorisha kwathiwa ngithatha amagama abo ngiyowafaka ezinyangeni ukuze bethi banginikelela kube ngathi bathinta uNkulunkulu kade ngibathakathile kwaphuma kwelinye lamaphepha lokho ukuthi umfundisi Mpungose odumo lwamatende sekuphenduke isibunge sakhe saba isichitho ngoba nalabo abantu abazenzela into zabo uma befuna ukuduma babona ukuphakama kwami ngiphayisa uNkulunkulu mase befuna ama-customer base beyangegama lami ukuthi njoba ngigcwalisa istadium ngigcwalisa amatende ngihamba kubo kwanenyanga yinde angazi yayithenga ubani noma yayifunela udumo kubantu yangcolisa igama lami ngakhishwe ephepheni ngikhohlwa ngangila eMaritzburg ngisekhona elikhulu itende cishe u5 pounds kwathi ngolesithathu kufona omnye umngane wami umfundisi wasePortshepstone Mpungose ngizwe uyangimotivate nje kusena umfundisi hawu motivation yani cha ngithi ebesethi ubungakaliboni iphepha ngithi lani athi hayi ngani manje kuphumile bethumela bayokuthengela iphepha abekho nabo ngabathumela ihloko emagameni amakhulu umfundisi wodumo lwamatende isibunge sakhe siphenduke saba isichitho ngadestroywa ke ngangihamba mina ngetekisi quantum engangithenga lababela imlazi babebona nganginetekisi minela libhali ukuthi izwi legazi revival crusade ngihamba ngeLand Rover ngeneyimonto ngishintsha njengamasokisi abantu bengithanda besupport abethi bathanda ukukhuluma kwami nokuthi angiphakeme ngiyakwazi ukukhuluma nabanye abantu ngoba ngale kakholola ngale kathi hayi kukhona insizwa bethanda nje ukuthi uma ngikhuluma izulu sami siqoshe mesezwakala zaphela zonke izinto mangisuka nje ngiyoshumayela emampondo njengoba ngikhuluma nawe njengamanje mina nginamahloni ke anginamahloni ngidalwe nje kanje makukuhle makukubi njengamanje ngasuka ngama hike njengoba ngimanje nje ngihikile njengoba ngizela emsakazweni anginamoto anginalutho engangithi khona ngiyayithenga ivele ngiyithenge zindala ayifile ishibhile ngaphika ukuthi uNkulunkulu mina ngiqala ukushumayela ngo1991 kwaze kwasha u2004 kusho ukuthi u14 years lo ngingenamoto angikwazi ukumiswa zimoto ngayenza uNkulunkulu ayibekekini kuze kube manje ngiyahamba nje nginamoto ngihamba ngama hiking ngiyalift ngicela abantu bangisize bangithathe bangibeke noma ngihike ngoba kukhona into uNkulunkulu ayibeka kimi kodwa namhlanje ngiyabonga ukuthi ngitholele ithuba ukuthi bonke laba abangimonazelayo bebona isiphiwo somuntu ongafundile ngiyacabanga ukuthi abanye bacasulwa ukuthi lo muntu akafundile akanaso nesingisi esitheni kodwa yini emphakamisa kangaka akukho kuthwala eyami indaba ikaThixo uThixo wangenzela umusa ngoba nganikela mina nganikela ngemfundo yami yobudokotela ngangithi ngizoba uye ngapledge ngathi ngilahla lobu budokotela ngiyosiza ngisebenzele umama ukuze impilo yakhe ibe right ngoba ngibona ukuthi uzofa so ngicathi kwaku ama benefit lawo ukuthi uNkulunkulu ngenza ipledge so ke umfundisi Mpungose ilawo mazondo ngiyashumayela nje ngimina nje angikwazi okunye bakhuluma ke konke bathi ngiyenyangeni angizazi nezinyanga nokuthi kanjalo inyanga mina ngayigcina ukuthi selashwa sonke sibizwa phela makuthiwa kuthiwa sihlobo esibizwa zonke sigcatshwa obambe inyanga into engahlangene nangazi ukuthi alula ngambona uNkulunkulu kuzebe namhlanje That's my journey. Akawandla amandla umuntu. Yes, Lord. Ishakalolonye imzuzu sibeke lapha kulona ihora leshumi elinambili 12 o'clock silibeka phansi uhlelo indumiso
phela ke uNkulunkulu akawadli neze amandla omuntu. Siqhubeke nayo imibuzo yakho lapha einkundleni zokuxhumana. Nangu uPhumlani ebuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi uyaya yini esihlotsheni uma ngabe kuthiwa kunomsebenzi othinta abangasekho, ngoba ngiyangibone abantu abaningi abasindisiwe baye bathi abayimbandakanye yize kuyimisebenzi ethinta abantu basemakubo. Umbuzo omuhle lo Phumlani futhi ukulothi nguphendule. Mami nangithatha inkolo yensindiswa angithi umuntu ufuna kholo ngendlela akhulule ngayo nangendlela ambulekelwe ngayo. Mina into engihlanganisa nomndeni uma kushoniwe ngishona ngithi shi esifeni ukuthi kufiwe kuze kube kuyangcwatshwa. Uma sekwenziwa imikhuba le engingakholelwa kuyo mina njengoba ngingumKristu osindisiwe bangigcina mdla ngcwatshwa. Uma sibenza lokho okunye kwabo ngisuke ngingasekho. Kodwa uma kushoniwe ngifaka i-overall makusekhaya ngenze yonke into esuke yenziwa njengelunga lomndeni. Ngoba phela ukufa kuyimvelo, ukuganana kuyimvelo. So uma beganwa nje abafowethu noma beganwa abantu abami bengasindisiwe ngiba ingxenye ngoba basuke benza into eyimvelo engewona umkhuba. Ganwa nokushona izinto eziyimvelo engewona umkhuba. So ke ngiyaya kulezo mase besenzelo kwabo ngoba vele ngisuke ngezokuba ingxenye yaleyo nto. Angifuni lokho ngiyobaxaka beze bethi asimenze lokuthilo kwakhe eceleni ngoba basuke kufuna benza into yabo. Enike bangihlonipha abantu bakithi ngoba ivangele ngaliphila ngalihamba laqonda lathi thwi. Bangihlonipha nje mase bangibikela nje njengoba futhi kubafowethu imini engathi sengikhona asisebaningi abadala ukuthi baba omncane noma baba senze ukuthi senzele ukuthi sikutshelela ukuthi uma sekwenzeka ngoba lezi zinto zethu mazezenze ezinye zinotshwala phakathi angifuni ukungakusho lokho. Sigcina sesishayene sesilimazene uyobuza ukuthi bekwenziwani ukhona umdala ungazi. So ke bangireportela njenge elder